Akuvama umusana ibusiso ikama kupastor njani Afrika. Akubalule ufanele ukuthi. Inamba yami ngicela ukuqala senze kusungula ngesinga ntambama kuphela. Qala ukufona from 9 ya 5 ntambama kuphela. Awusebenzisa WhatsApp noma ngabe ufisa kangakanani ku WhatsApp, awungathapi. Noma ngabe ufisa kangakanani ukusendela SMS awungisendele. Noma ngabe ufisa kangakanani kungifonela ngo WhatsApp awukwenze lokho unless awukho eSouth Africa nakhona uzongazisa ukuthi hey angikho eSouth Africa ngicela ukukufonela ngeWhatsApp but ke ungijume ngeWhatsApp. Yabo? Fona kusonga umsombuluko ugcine Friday. Sunday ngisesontweni ngaza ukuthi ngiyasonta ngisesontweni abantu abangangifonele ngesonto. Sibheke uzandile mdlolo. Ulisawubona mfundisi ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha kumuntu ekuphosela amapentshisa ngasenjawadla. Akamchazi nalo muntu omphosela amapentshisa ukuthi ubani phela. Ibochaza nje phupha umzali kuphosela amapentshisa phupha umuntu ubani lo muntu noma ingilosi umuntu ongamazi. To make it easier because lingashintsha le phupho mhlawumbe uma kuthiwa uphiwe umuntu othile wamveza. Oh okay bhekana inkinga wawadla ke ukuphosela amapentshisa lo muntu uyawadla ubukhali zandile. Kodwa ke nake singakusho 1 ngokujwayelekile uma upha amapentshisa kuwupha oluhle uma uwadla olusho ukuthi kungenzeka ukhulelwe noma uzokhulelwa maduze uma kungukuthi awulisebenzisi ijazi lomkhwenyana. Amahubo 127 verse 3. Bheka abantwana abangiyifayo vela ukuthi ngova isithelo sesisu sakho esingumvuzo kanti number 2 kwesinye isikhathi ke umpupha uphiwa amapentshisa upha oluhluma owadla lungabe lusho ukuthi kungenzeka uzobusiswa ngomzuzu wenhlalakahle nempilo emnandi egcwele injabulo. Amahubo 122 verse 7 makube khona ukuthula phakathi kwezingane zakho nenhlanhla ezindlini zakho. 3 futhi uma uphupha uphiwa amapentshisa upha oluhluma owadla olungabe lusho nje inhlanhla nanokuthi ke kungenzeka uzothola imali. Uzothokozela imali noma uzothokozela inzuzo ozoyithola ngomklamo wakho. 4 kuyenzeka uma uphupha uphiwa amapentshisa kuba uphawu olungeluhle uma wadla olusho kungenzeka kade udliswa ikakhulukazi uma ukuthi ke kade onakela amapentshisa noma kade wanikezwa isitha sakho woneza umuntu ongazwani naye. Amakhosi esibili chapter 4 verse 40 base bethulela abantu uba badle kwathi besadla lokho kudla bakhala bathi wemuntu kaNkulunkulu kukhona ukufa ekhanzeni babesela kudla lokho kudla. Siyabonga ke besibheka lapho uphiwa amapentshisa lokuwadla wena ngenxa yobukhali yabona. Siyabonga.